Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Bathi ubhonsa nganje ngebhuzu mathi iqomani. Bathi umfana empande sincane odanga bathi idaba ethi mdala nti cha bamsukela bakithi ingane ehlaza cha. Uvuza abaphathi bezwe nqamala lo delicious bathi ntombi zimdanza ngentshebe sithi umuhle webhonsa. Omuhle wemathithi iqomani kunensizwe engibhalelile la. Mfowethu ubhalile wathi sawubona Mqeqeshi Wezinsizwa. Ngiyathemba kuyaphileka. Well ngiyaphila mfowethu, thembe nawe uyaphila. Uthi bafoke igama mfowethu ushiya igama lakhe uthi ohlala khona around the PMB. So ngamanye amazwi umkhaya wami lo mfowethu mabe eqhamuka ePMB nami ngakhona ePMB umuzi wababa useMaritzburg kodwa ke siqhamuka kuphi eMpendle kuboka baba isempendle yabo. So umkhaya ke mangabe uqhamuka ePMB umfowethu uthi ke ngikubhalele ngoba ngibona sengathi ngiyayidinga iadvice yakho. Uthi bafo nginentombi engithandane nayo ngoDisemba kumanje ngisayibamba. Manje inkinga isekutheni sike siplane ukuhlangana kodwa ekugcineni kosuku igcine isingaphumeleli. Okay, uthi bafo futhi bayaplana kodwa manje igcine ngenzekanga lokho. Okay, uthi bafo nesizathu sokungaphumeleli ayingazisi. Uthi ke kuze kubuze mina ukuthi kwenzakaleni ngebe sikuhlelile futhi akusikho okuqala. Manje ngisacela usizo lakho ukuthi ngingenze njani ngoba sengihlulekile. Ngiyabona sizohlukana maqhubha kanje. So ayivala lapha umfowethu. So yabona mfowethu ayikho into ecika njengokuthandana nomuntu osayingane ngokomqondo yabo, ngoba lo muntu uyohlele naye uthola ukuthi hayi okay uyavuma hayi nawe uzuthembe. Shaya isikhathi uphumelele uthi uyamthinta akasa mhlawumbe ucinga ngeni nemali yangena uyakuziba yabo. So umuntu kanjalo uyingane ngoba umuntu osekhulile ngomqondo uyohlele naye. If kuukuthi mhlamba akaphumeleli uzokutshela nje kusanesikhathi ukuthi yazi khonto eqhamukile yabo. Nje nawe mfowethu mangabe umjida kubalekile nje ukuthi usebenzise ukukhula. Let's say mhlamba ukuhlelile neThekwini then kube khonto eqhamukayo itshele nje ngaso leso sikhathi ukuthi yazi ngesakwazi isihlangane umgqibelo sekuvele kwaba nento kanjena but isikhathi ngizoze ngisithole ngosuku olukuthi ume kanjani masihlehlisa usuku olukuthi yabo. So lapho ukhombisana uyakhombisa ukuthi okay as much as ngeke ngisakwazi ukuphumelela ngomgqibelo but isikhathi ngizoze ngisithole ngolesithathu uyambuza ukuthi ume kanjani ngolesithathu yabo. So uyakhombisa ukuthi as much as ubambekile but unentshisekelo yokuthi nihlangane yabo, uzimisele ukuthi nihlangane. So uhlakaniphile ukhulile ngomqondo mangabe ukanjalo akuthi uvela uthule nje uyabona ukuthi usubambekile awumazisa omunye umuntu yabo. Ingane iyafika wena usatholakala yabo. So iyo lento ecikayo ke mfowethu. So esimene sikanje njengoba uchaza wena mfowethu uthi hayi uzumbuze wena ukuthi hawu manje kwenzakaleni yabo. Yena akasibone isidingo sokukutshela ukuthi hayi angiphumelelanga kwenza 1 2 3. Okay, kulungile. Into ekufanele uyenze la ngoba yabona nje into engiyibona kuwena lo muntu lo kungenzeka mhlawumbe ukuthi anikaze nona nokuthi lihlangane naye yabo. So umuntu othandana naye kuphi efonini, ngamanye amazwi uthandana nefoni yabo. So ngidiscourage ngempela into kanjalo isimo la khona uzothandana nefoni udlale ngemizwa yakho, umosha isikhathi sakho, umosha idatha lakho, airtime yakho, imali yakho yabo. Nje waste amandla akho uthandana nefoni because lo muntu anikwazi ukuthi nihlangane naye yabo. So mangabe kuyisimo esikanjalo ngiyadiscourage ngendlela esimanga ngoba egcineni kosuku ngeke uzusizakale ngalutho. Lo muntu mase nihlukana khona futhi efonini mhlambe futhi uzobe ekucele kwa airtime wamthengela but seniyahlukana uzosala wena nenhliziyo ebuhlungu uyena akanamsebenzi yabo. So ukuthandana nefoni into leyo engingayifuni. So umuntu mangabe uye uhlele naye mangabe engafuni ukuthi nihlangane well aseke isidingo sokuthi
nize niqomane efonini nani yonke leyo nto, but anikwazi ukuthi nihlangane, yabona, ngoba mangabe wenza kanjalo ulimala wena. So esimeni sakho mfowethu esikanje kulungile, yazi enze njani, ngabe ngathi kuwena okay awuhlele naye semhlambe nahlela umthetho hayi futhi ngathi ungabuza yena ukuthi ungaswali nesikhathi esizokwazi ukuthi sihlangane, yabo, mhlawumbe uzokutshela yena usukwazi ukuthi nibonane ngalo, vele uyazi ukuthi hayi ukanjani, angeke okay. Mesho mhlawumbe lethe mhlawumbe usho umgqibelo hayi ngomgqibelo ngizobe ngikhona ngiyindawo, bese uyamtshela hayi kulungile ahlangane ngomgqibelo, nihlele isikhathi indawo la nizohlangana khona, bese uyamtshela ukuthi hayi ngiyojabula ke mangabe uzokwazi ukuthi uphumelele, yabo. So mangabe kukhona into eyenzakalayo mhlawumbe ungitshele kusanesikhathi, yabo, umtshele nje kanjalo, yabo. So umtshela mina ngizobe ngikhona lapho, yabo. So nawe kongithokozisa mangabe uzoba khona. If ukhona into eyenzakalayo mhlawumbe ekubambayo, ngingakujabulela futhi ukuthi ungazise isikhathi esingafiki, yabo. So wena ngomgqibelo ngesikhathi lesenihlelile mangabe u10 na9 iba khona kuleyo ndawo, mawukuthi yena angabi khona ekhambeni kwakho uye khona, kufanele ubeke emqondweni ukuthi kungenzeka lo muntu engeze, yabo, ukuze mangabe esengeze ngempela waqala uphoxeka usuyakhala nani, yabo, vele into vele obuyilindele ukuthi ingenzeka, vele maya ku first stage nomuntu ungenzeka angezi, ungenzeka eze, yabo. There's 70% chance ukuthi eze, there's 30% chance ukuthi engeze, but lo 30% mkhulu lawo, yabo. So kufanele ukwazi lokho. So mangabe engezanga uzodelete nje, ungafuni ukwazi isizathu, uzodelete nje inamba yakhe, ungafuni ukuthi into ehlangene naye because akathembekile, usayingane ngokomqondo, ngeke uzudlale ngemizwa, ngeke lo uqhubeka udlala ngemizwa yakho kanjalo, yabo. Kuyacaca ukuthi mhlambe nashelana khona efonini, naqomana khona efonini, niyathandana efonini, but anikwazi ukuthi nihlangane, yabona. Ibhlungu into kanjalo mfowethu, ngoba wena impela uthola kumnandi efonini, yabo, manikhuluma naye efonini kumnandi, kumnandi, but anikwazi ukuthi nihlangane. Ekugcineni kosuku imizwa yabani elimalayo? Imizwa yakho. Angifuni ukumbala yena, yabo, but wena mfowethu imizwa yakhe elimalayo ngenxani ukuthi awuzenza izinto ngendlela eright, yabo. So awenze kanjalo, mengaphumeleli delete inamba yakhe, uthanda umblock, ungabusafuni into ehlangene naye because akathembekile, akutshela ngani isizathu sokuthi yini engaphumelelanga. So ungalokhu umthatha ngokuthi intombi yakho, yabo, ngoba kwakhona lokho ngeke ngithi umuntu uma umshela efonini niqamane efonini mase nihlangana kuyashintsha uhle ebledini, yabo, ngoba lento oyiveze wayiyona efonini mabe senihlangana lapha, yabo, uma ubhala la thothi nama jokes nani, kodwa mase kufanele lo ma jokes wakhiphe ngomlomo, noma senibonana kuba inkingi, yabo. Thothi intombazana hayi ngeke isiyakuphika manje, hayi lo umuntu wami ngeke akuyona umuntu engizandana naye lo, yabo. So efonini akufani noma masenihlangana ngobuso. So boyigwema nje lo ngcindezi mfowethu, umuntu kufanele akwazi wena siqu sakho more kunokuthi akwazi more efonini, yabo. Ifoni nje isebenzise njengethuluzi lokuthi nihlangane. So ngiyathemba ke mfowethu ukuthi uzokwenza ngendlela efanele la, uzama ukuhlela la lo muntu, mangabe evuma ube khona, mangabe engafikanga delete inamba yakhe, uthanda umblock, but nje khohlwa uyena, yabo, ngeke uzoqhubeka kanjalo udlala ngemizwa yakho. So ngiyathemba mfowethu ukuthi uyangizwa. So uma unesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwensizwa@gmail.com. Uma nje unesifiso sokuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho, ukhumbuleke mfowethu umqeqeshi wensizwa ikhale injabulo, sho.